Hayi, wena ungabuza okuningi. Wena mawungena mawufika ne, yazi uthi ufuna bani? Uthi ufuna uthapiwa. Uthi ufuna uthapiwa. No, uzofuna ilona. Uzofuna i500 ye drink. Wena uhamba uphethe ID yakho necopy yakho ID, ama copy yakho ID i4, ne? Ilona. Nelona, necopy yakho yelona. Ye matric noma yelona, ye grade 11, ne? Nelona nama payslip wakho. Previous payslip. Ama bank statement i5. Wena mawufika ne, mawufika ungalenzi lelo phutha lokuthi ukhulume nabantu baselona. Ukhulume kakhulu nabantu base reception. Uyangena uthi uze kuthapiwa. Ne? Fika uthi uze kuthapiwa. Hey. Oh, nomntana kini ufune ile naship. Uthapiwa uzokusata uthapiwa. Yazi wenze njani? Mntana kini ahamba ufuna iletha ye disability. Iletha nje ahambe aye kulona. Bale afune nje umuntu azombhalela nje iletha ye disability. Uthapiwa awuyafaka uthapiwa. As man let mina angeke ngisakwazi ukubuyela kule company.